Waba yonke into yabo ngeke ngize ngiyeke nakuma details but nje ngifisa ukuthi uNkulunkulu engibusisele wena zonke izifiso oyifisayo senzeke njengoba uyifisa. Shout out uqhubeka usize namajita onke nje njengoba wenza ko KZN lockdown. I know ukuthi nawe nama struggles akho yabo but wenza sure ukuthi remember ngazenzela nje issue eKK mhlawumbe uzokhumbula uMzulu goes live yabo because I wanted to do something ngangaculi ngangenzi lutho yabo lonto so kwaze kwafika isikhathi la ngithi khona vethu ngeke awungidedela ngizamele yabo awungidedele ngizamele utshela uSokeje ngitshela uSokeje yeah did you guys make a project together maybe? Yes, we did. Okay, we did. It's engakhetha engashuza ukuthi ngimshiye nayo because ngangazi kuzongikhulumisa kanjani yabo ngathi ethi asiye mana ke seneyingoma because ngiyakhumbula angithi sahlala sonke endlini esasibiza ukuthi iJerusalem kwaMashu where there was K Master, Duncan, myself I think sasuko 8-9 you were busy with the project I honestly nami ngumuntu ozozwa nje kabusha ukuthi ngabona i-project sekuphelile naxabana noma nenza njani because nanisukumela like naniyeJozi nisebenza noVuyo Manyike who told me that you one of the most talented guys he ever worked with you know and he produces for Abos Java you know recently he produced ingoma entsha kaAnzo you know so big up to Vuyo Manyike you worked with Shaluza Max which is a blessing yes kwenzakalani but I'm sure that album was amazing it was and uma ngase ngirewind isikhathi mfethu yabo because I don't know mase ngirewind isikhathi leyanto ngayibuyisa it's just that wena mfethu sometimes kubuye kube nalento ukuthi nama nginasi isikhathi manje yabo lento ngishoyo nama nginasi isikhathi and it's like yabona mawuzongibekela unlike thina into esiyenzayo akekho umuntu othembisa omunye yini yabona ngishoyo sorted by nature yabona ngishoyo ayikho into ozongisayinisa yona phansi ukuthi by this time uzowenza kanje yabo so uma njalo mina ngikwazi ukungena e-studio yabo ngicule ngideliver but wena ayikho neyodwa into owakwangithembisa yona eyenzakalayo yabo amagigi onke ama performances engiwatholayo engiwenzayo ngisuke ngitholele mina yabo into ngishoyo so engabona ukuthi noma lento ihamba but it's like when uyaspana yabo uyavuka espanini mina ngihlele ekhaya ngithembele kuyo lento but it's like awuyenzi lento ongithembise yona so kahle kuMthunzi yena umuntu engacela kahle ngathi hayi ngisacela siye ngizame yabo ngizame nami ngendlela yami yabo so how's your relationship nabo bafowethu like wawusebenza nabo Ngane no Sokeje because sewadlula lapho Mthunzi asijwayele ukuhlala yabo asijwayele ukuhlala because I think sesiqhelelene even nangokuhlala but uma kwenzeka sihlangana sharp ihamba kanjani bani Ngane angazi mfethu Ngane angazi no it's fine because the interview is mainly about me ngiyakuzwa mfowethu it's just that ngiyafisa usengathi konke engayisho but ayikho akukho manje but you can't take it away ukuthi ayinasebenza kahle ngisaspana mfethu kakhulu kwaba ileza hibe nje zaqhamuka lapha ezenza iprolongeke manje lento yokungazwani okay no it's fine ngiyakuthola nje and then when it comes to sasihlala ndawonye there's Zakwe, there's Duncan, there's Mzulu, there's K Master it's a pity ukuthi sagcina singasebenzanga kahle when it comes to that you know because
kwavuka ukuthi sigcina sesingazwani mina no Duncan, you know, and it took about 6 years for us to work together, and leyo nto enjalo I know ukuthi makulwa indlovu ngapha noTshani buyalimala, yabo ibona ukulimala kakhulu. Angisho ukuthi noTshani, but I'm saying abantu abasurroundile abanathi, you know. Ngiyakhumbula mangifika endaweni ngendlela okwakukubi ngayo. Why mayikhona endaweni angikho. Ngiyasuka ngiyahamba. Because I couldn't sit in the same room as someone I felt ukuthi was wangiphoqa. Because for me, it was never hate. You know best. It was disappointment more than anything. But I knew such was going to happen. For you, wayithatha kanjani? Ukuthi kwakuphatha kanjani? Ngopha ngixabene mina no Duncan mfethu. Ngenza kanjani manje? Ufuna ngimbingelele manje nozakho, ufuna ngikubuza lento ngoba angaze siyixoxe. Yabo. Kahle mfethu ekuqaleni nami bengingaxabene no Duncan. Ngangazi ukuthi uphambene nawe, yabo lonto. So mina bengikwazi ukuthi uSkuva masihlangane ezimoja kuhamba kanjani, yabo. Yena engikaye vele ke leyo cold shoulder because uyazi ukuthi wena uhamba nami most of the time, yabo lonto. Mhlawumbe right up until nami ke naye siphambana, yabo. Mhlasimbe nalokhu ngakusho, yabo. Until nami naye siphambana, yabo. So kahle ayikaze mfethu ingiphathe kahle, yabo. Akaze ngiphathe kahle lento yokuxabana kwenu, because mina ngiyakhumbula iphupho esasinalo singena kulela dladla, yabo. Sonke ukuthi hayi bafethu asizameni ukukhanda sonke, nangampela wakwenza walandela yena, yabo. Nami I was getting features kunina, but umoya wawuwodwa, yabo. So uma sekubhidlika leyanto esasifisa, yabo, yangiphatha kabi. But ke at the same time bengabukhuni kakhulu kumina, bengekho confused kakhulu because I had my truth about the whole situation. Yabona ngisho, so bengabukhuni ukukhetha side, yabo lonto, because angaze ngifile ngazuthi hey uzothini Duncan mengibona ngihamba nozakho, yabo. Naye he knew, yabo. I made it clear ukuthi angihambisani nalokhu yena kwenze kuwena, yabo ngisho. So I was clear, yabo lento ngisho kulelo side, yabo. Until kuzokuba until kuzokuba eyethu ke ingxabano, yabo lento ngisho. But ke hey, I'm glad ukuthi ke sezalunga izinto, saphinde sagrand futhi sonke samajini. Asidluleni. I know, I understand. There's so many beliefs. Manje. You know, I just wanted to get it clear. Ukuthi many people and who heard side Z and side D, you know, that believe ukuthi leonto yenziwa umuntu othize. Angifuni ukuthi ngisho ukuthi kanjani noma ubani ngokwakho, was it umuntu othize, or was it abantu, or was it situations ngaleso sikhathi, or ungabhanqa nje ukuthi hayi kwakuhlangene nje. Ngeke ngidlule ngoba umunye umuntu uyayasho ukuthi na umbuzo awudlule, sengifisa ukwazi wena ukuthi hayi mfowethu, hayi nakhona mfowethu ngiyambala naye, ngiyambala uDuncan, or ngiyambala abafowethu futhi ababeseduze, because ngiyithola nami ngelinye ilanga interview. Mind you, I've never explained anything. Sengathi interview mina. Just to get it clear kubantu, I've never explained anything when it comes to ipoint yami nongane. I've never explained anything. What I did on side Z was to explain story to Duncan. Ukuthi hayi mina ngisola ukuthi kwenzeke ukuthi, but to what happened between me and him, into ye camera leli
ngoba sayiqala sodwa sizoyiqeda sodwa kwaphela kanjalo. So ngokwakho ukudinwa nokwazi kwakho imbangela yini? I think Ngane had a lot to do with. Okay. Yabo. Mina fethu I question indlela lamthaka izinto ayithatha ngayo, yabo. Because umuntu othi mayengakufuni wena uzokwenza sure ukuthi nabanye abantu abakufuni, yabo. I remember sisedandi mazokhumbula kahle nanisando ngalezo ikhathi nanisando kuhlukana kucacile ukuthi akasakudlaleli, so I had to step in DJL sasikuyidandi July wayengasangikhulumisa uNgane ngalezo ikhathi, yabo. But I remember iphuthe ngalenza ngikudlalela, yabo into engishoyo. So kwa ila angikhulumisa khona, yabo, only because ngenza iphutha nakhona it was to tell me, hey mfana kambali manje, hey, yabo, kanti seka DJ kaniyazi into eniyenzayo, yabo. So umuntu ofuna ehleze ekukhombisa ukuthi wena, yabo into engishoyo. So I think naye umfethu no Duncan wa influenceka, yabo lonto, because naye had to choose his side, yabo, because at that time mangikhumbula kahle wena Maziri, there's a lot that you went through, yabo. Kwaba khona ikhathi la owagula khona, and kwaba khona ikhathi la uDuncan ehita khona, yabo, ehita khona, and so kwaba ukuthi ena njengamanje umuntu sesele sodwa, kwaba ukuthi sesele sodwa umuntu osengenisa imali manje sekulo, yabona into engishoyo. So lento ebengichaza ekuqaleni ukuthi you saw isaga repeat itself. Sure, yabona ukuthi nakunina, yabo, because when you came ngikhona, because mina bengaspani kwahanja nawe, and you made money, you guys were close, but when he saw ukuthi ngazuthi manje, yabo, ayiseki hit ethe sekukhona itikitiki yo bani ka Duncan, so now you a bad person, yabo. So you always move with what's moving, into ngishoyo. So kwaba into kanjalo, and now I'm sure ufakazi bethu ungavumisi khuluma nje wena. Okay, I'm sure now uyazi ukuthi uma saspana nawe uzongafuna ukuthi kube khona abantu wena kobathandayo mhlawumbe empilweni or amashito ozohlala nawo, ngisho he will always criticize, hey uhleli nosibani bani, hey ufuna, yabona into ngishoyo. So ukuze uzoba ilento yena afuna ukuthi ube yiyona, yabo. I think not Uncanny nayo yena umuntu obesebenza naye phela ama payments aqhamuka through yena, yabo, zonke lezo zinto. So so wamenza wabona into embi, yabo, kuwena, yabo, of which naye ke masichaza phela kulokhuzane usiyamngilungela kanje kodwa bafuthu yini bafuthu ngathi awuthandi mangasembuza ukuthi kwakuyini ulungephi wena ngilungele kanje bafuthu ngoba phela mina bafuthu usinqawu nje just isinqawu. Did it ever come, like, you've been doing music, and you say ukuthi hayi ngiqalela ngakudla ngathi, and you see ukuthi there's a stagnation ekhona, like awuchumi kahle ngendlela oyifunayo, and you strongly believe ukuthi mhlasimbe mangake ngifaste ukuthi kanje, because ngangidlula lezi ndawo ngalesikhathi ngangifasta. Have you ever went through to a like wakwadlula kwi process ethi hayi mhlamba ake ngizame lokho, ngingafasta ake ngizame okunye, ake ngizame isintu, because I believe ukuthi as sabantu kumele kube khona isisekelo esikhona, asikwazi ukuphila nje impilo, you know what I mean, like did you ever say ake ngiyobona umuntu wesiZulu, ake ngenza ukuthi manje, do you believe ukuthi there's another way, a lane engazameka ngalapho? I strongly believe mfethu ukuthi kukhona okufanele, yabo. Right now nginezito eziningi engqondweni yami, yabo, because it's more personal, yabo. I'm at a point where nginama questions amaningi nami, but engakwazi ukuthi ngiwaphendule, yabo,
okanye engenawo ama-answers awo yabo. And nginalento ukuthi I don't know ukuthi kuphunyelelwa only because you feel you are ready noma kuphunyelelwa only because it's time. And then show you. So ngikuleyo nkinga, but I feel ukuthi khona into engayiluza yabo lonto ngisho, because I believed ukuthi I always believed ukuthi fanele ngikhuleke for mamba ucela usehlisele kancane anything yabo. Yeah, I've always believed ukuthi fanele ngikhuleke for anything, and you know so nasedladleni mfethu nasedladleni I think ngahamba ngizophanta yabo. So kunalento yokuthi hey ngifuna ukuba grand yabo lonto, ngifuna ukuba grand iqala, and then bese dladleni ke ngikwazi ukuthi mhlawumbe ngiye khona kaningi yabo lonto ngishoyo. So maybe nezinto ezikanjalo yeah kahle what I want to get to when I'm Mzulu is I strongly believe that you're one of the best vocalists in SA, top 5 on my list. Sure. I understand. Sure. I feel like there's a stagnation, you know, that we going through as Abafoit, you know, and it's time now. You say, as invite out in, let me just do this, you know, because it'll never come from my side. I can only suggest, but everything is within. Yeah. Hence, I'm saying, as a human beings, kumele sibe nesisekelo somehow ukuthi angikwazi ukuvuka ngiphila impilo lize liphele lisonto ngingakaze mhlambe ngikhuleke or ngithi ay ngiyafasta ke kulo 2 days ay mhlambe ake ngiyobona umuntu osinda ake ngiyobona ukuthi I find it hard to believe ukuthi you're not one of the greatest artists in SA right now because you are leyo nto ihamba izophinda ikulimaze wena because you strongly believe ukuthi I'm not good enough. You know, my wish is for you to find that inner peace within and say, this is what I want to try out. So I want to know, have you ever thought about that and a route to take? I'm thinking about it. I'm thinking about it, but I just want to keep it to myself for now. For sure. And till ngibe sure nami yabo, because akuyona into elula ne easy nakumina yabo. Yeah, because akuwena. You know now ukuthi mina ngiyahlabelela. Ngiyahlaba ngentswemu. So that's why I'm thinking about it, and isikhathi siyahamba sizele yabo lento ngisho. So I'm ngake ngana manje. Hayi Mzulu ningafihli niyafihla zingaki ingano nazo manje. Nginengane yodwa mfethu. Ingakanani manje? Nginengane yodwa uyothi 3 ngoSeptember. Uma wayi ubani? Maziri. Ubani uma wengane? Uyedwa mfethu lokhuzana. Uyedwa ingane. Uyothanda yini ekufihla kanje like? No, phela uveze isithombe. No, ngimfihlile. Isithombe sakhe ngiyaziveza. Ubani mawengane? Mana Maziri. Ngimposta na ku Facebook. It's just that Dosivulela amawindi brother. Manje yeah. ngiyacabanga ukuthi sesikhuluma. Angithanda ngapha nje. Ngase VIP. Umagalokhuzana. And she understands. Yabo, because she understands or it's what she wants. Noma kusho sokhaya ukuthi hayi ngicela sime kanje. Ngasuggesta wakuthatha ngenhliziyo emhlophe. Siyabonga. But angimfihlile. Angimfihlile. The album that you released now. You named it after your daughter. Yes. Amagama please. Yes. Amagama yakha. Sure. Amagama yadala. I believe that the very same way you're raising your beautiful daughter is the same way you'll raise your first project. Why the name Yenzeka your album and how did the album come about?
Okay. Uma umntanami yeah oxolile dluhla ngisho siyabonga uma umntanami fanele ngabe uyenzeka ingane ethi isibili so eyokuqala yasweleka waba ne miscarriage so pepisa yeah so when the second one happened that's why ngathi mina ngoba yokuqala yenzeka ngalo wenzekile so that's why ngathi uyenzeka beautiful so yeah usukela lapho ukuthi hayi indodakazi yami awukazi kwenzeka this time around and futhi ne-album yokuqala yeah ne-album yokuqala futhi nayo yenzeka hayi sengisho eyokuqala le yayenzeka le yokuqala oh yes yeah so yeah ngiyamthanda kakhulu mfethu umntanami I think angaze ngize ngibe excited kanje yabo ngangihlezi ngimbona nje nithangana mhlambe siko Jozi ethi mayi phela mina nginengane ekhaya mfethu awume manje pho kwenzeke njani sabhukhela ihotela elihlayo sesiyahamba yabo but it made sense uma nami senginowami umntwana yabo ukuthi you always wanna be with them so yeah so ngase ngithi album angibize ngaye kuyongithokozisa ukuthi naye mhla esekhulile azi ukuthi ubaba yazi project yakhe yokuqala wayibiza ngami yabo so kuyisanje ukukhombisa uthando kuyena yeah ngiyakuzwa and yeah kwi project ngisebenze sorry kancane futhi futhi mamba ngicela usithalela futhi into athi ukusula kancane ngiyambona ngathi yeah akudlali phela mawuzohlala eduze komuntu hot it ends up being contagious you know what I mean yeah like okay so the album tell us about the album i-album i-produce ngisebenze nomfowethu uXYZ kuyo yonke shout out to XYZ ngiyabonga kakhulu like he produced yonke i-album from intro to the last song uyena ye producer ulamthaka versatile kakhulu mfethu kubo bonke o producers engisebenze nabo I don't think ukhona onenhliziyo nje yabo nokwazi ukungiunderstand njengo XYZ so yeah uyena owenze yonke album and I hope abantu sebenayo njengamanje yeah sebenze nobani kuyona i-album in terms of artists features yeah ngisebenze noZakwe shout out to Zakwe ngiyabonga yeah ngisebenze noZakwe ngasebenza no-MPK musicaholic u-Anzo isilwane ngasebenza nomnqobiyazo sebenza nomondli Ngcobo ngasebenza noZethu ngasebenza no Max OV ngasebenza no Juju Bucks ngasebenza no Emza ngasebenza no Frank Petros Nqwaba baningi kakhulu. How was it to work with Mondli Ngcobo? We talking a legend. Yeah. You know? Ndoda. Okay, I think kuse ngambonga ne but angikholwa ukuthi ngambonga enough yabo angikholwa ukuthi ngambonga enough because naye wafike yakhumbula efike studio wafika wasebenza wafika benza leya ngoma nolokhuzane leya ngoma no XYZ you know that kahle yabona from Nkosi sekuse yabo privilege ukusipana nalomthaka yabo so it was an experience bethe ngeke ngikwazi ukuthi ngikhohlwe yabo and I hope ukuthi na ku future ngisazophinda futhi ngikwazi ukusebenza naye ngiyabonga kakhulu nje nakuyena uMapholoba shout out for How long did it take to make the album? Konje thatha isikhathi esingakanani ayithathanga isikhathi eside kahle ukuthi kuthathe isikhathi eside ukuthi ngi-release yabo because I think ngiyenze i-album ngiku space esi-right yabo emotionally so bekwazi ukusebenzeka yabo ngosuku besiyasibhala sobhala 3 songs a day yabo so ngisheshile ukuyenza ukuqeda mina nga-recorda ngashiya okuningi ku-XYZ in terms of mixing na yonke nanosuku lokuthi si-release because ashawe lento ukuthi hey mfethu
le album ngiyayithanda kakhulu senhlizweni yami but ngizoyirelease kanjani sando kuvala kuthiwa iCovid yabo so ngana lento ukuthi ake sithi ukubekezela mhlambe kuzovula thina nawo ngaze ngabona hayi no ngasikhipheni because nabantu bese beyidinga kakhulu but akuthathanga isikhathi eside I think it was 2 months or 3 months yabo if I'm not mistaken. Yeah. Inhle kakhulu. Siyabonga bhuti. Uma sesivala nje mfowethu. Yeah. You know a lot of musicians. Yeah. You know. Mangase ngithi awuke ukhanda ischeme sakho nje ukuthi na ingoma. Yeah. I-industry chat ithi yanikeza u20 or let me just say 100k. Yeah. Pick a producer or two and pick 3 artists othi ngiyafisa ukungena nalaba and make a beautiful song. Who would it be? Okay. Producer I'll definitely pick XYZ. Okay. And I'll definitely wish ukuthi engaproducer leyo ngoma benomondli Ngcobo. Yeah. Bobabili. Leya experience ngayithanda but yabamfishane yabona so ngingaphinda ngingathanda ukuthi iphinde yenzeke and then on a song mfethu ngikukhonzile man. Yeah. On a song ngathanda ukuthi ube no 4 bars. Oh just nje. Intro. Ngikukhonzile ngiyifan yomculo wakho yabo and then obviously I'll pick usisi wami uMakhumalo Kelly Khumalo ngiyafisa ukusebenza naloyo sisi and also I'll pick ubhuti omdala uMbuso Khoza. Okay. Yeah. Ngenza ngoba 100k mncane kakhulu so manje. Okay. Bayadura labantu engibalokhuzile engibachuzile. Manje mangathola ithuba nje lokuthi usayine ungasayini. Nesitebela sithi sicela ukuthi ungene nje la uzosayina ideal yokuba iartist ungangena. Hey wendoda. Iza nje isiqoqa ideal ngoba baye bathi hayi mhlambe mina mfethu ngifuna 200,000. Yeah. Izisikuqa nje kuthiwa hayi siyakusayina manje naye inkampani enkulu mhlambe naye. Yeah. Yeah. No ngasayina mfethu. Okay. Ngasayina. Okay. Kuna la ngifisa ukufika khona mhlasimbe engangafika makuthi nginqaba leyo nto uyabo ekugcineni I don't wanna angifuni ukuze ngiphelelwe isikhathi ngingakaze ngiyenze into ebengifisa ukuyenza yabo engangifisa ukuyenza ngetalent lami only because ngizwa kuthiwa and manje sibonile phela abantu belimala phambi kwethu so nathi sesiyazi ukuthi how to negotiate lokhu nalokhu yabo so akuselula ukuthi silimale kangako so if ideal iphila ngayisayini. Siyabonga. Yeah. Njengamanje uhlala kuphi? Ngihlala la eDurban bafethu. Yeah. Ngila eDurban ngokuhlala nje ngilala eDurban. Sure. All right, sure. Sengivala va. Yeah. Vocally. Yeah. Mzulu ngicela ungisayinele mfowethu iartist la. Would you sign Kelly Khumalo or would you sign Zonke? Oh, Mazir. Ngasayina uMakhumalo. Would you sign Afro Traction or Mondli Ngcobo? Hey wena. Hey. Ngiyabuza. Abantu bethu bonke okay. Ngathatha uMapholoba bethu. Ngathatha uMapholoba. Yeah. Yeah, ngathatha uMapholoba. Okay, would you sign Casper Nyovest or Questa? I'll sign Questa. Okay. Yeah. Would you sign Big Zulu or Zakwe? Big Zulu.
Hayi Mzulu akasibonga mfowethu. Thank you so much. Umzulu sekubonakalile ukuthi umuntu othanda ifame kakhulu uthi uzosayina uBig Zulu so siyabonga. Kukho konke bafethu imizamo esengiyenzile sisebenza nomfowethu sizama sihlanganisa siwasivuka namhlanje uyangilahla. No it's fine. Thank you so much for joining us. Shout out. Akhona amagama mhlawumbe ufuna ukwashaya? Yeah, akhona bafethu ngifuna ukubonga nje bafethu especially kuwena bafethu Maziri yabo. Kahle mina mfethu usungisize kakhulu yabo. Nala lezi step ezincane esengkwazile ukuyihamba angazi ukuthi ngabe ngayihamba ukubungekho yabo. So ube ubhuti kumina waba umngani waba umfowethu waba yonke into yabo ngeke ngize ngiyeke nakuma details but nje ngifisa ukuthi uNkulunkulu engibusisele wena zonke izifiso oyifisayo zenzeke njengoba uyifisa. Shout out uqhubeka usize namajita onke nje njengoba wenza ko KZN lockdown. I know ukuthi nawo nama struggles akho yabo but wenza sure ukuthi i-platform uyayivula leyo nayo for abanye abantu ukuze bekwazi ukachieve amaphupho abo. So shout out. And lastly album yami iphumile bafethu ngiyacela ukuthi ningisupport nje number nithole go wonke ama platform space phela ngibonga go wonke ama platform ngiyabonga go wonke ama platform and showcase. When are we launching the album? No mayina launch nje no siya launch ngiya-invite nonke bafethu we launching i-album at the Bed Center ngomhla ka-21 August. Ngizobe ngishaya live lapha neband. Kodwa engineer sound mfethu. Ngizobe ngingamami ngizobe ngishaya live neband. I think it should be 6 if not 8-piece band. Yabo so funa yabantu ngifisa abantu begqoka amasudu begqoka kahle because kuzobe kuno red carpet ngizohlala phansi. Ake ngikunike ithuba nje kule platform emvela kancane. Umema bani? Khona nje obafisayo ukuthi wena sibani ungasali nawe. Uxolele dludla bese Xolile sithanda sami sacela ukuthi mfethu ufike yazi mfethu bathi ngicela ukukumemela uSibu waseSibu's Lounge ngeke zisale ngicela ukukumemela uSibu waseSibu's Lounge maplaza ngicela ukukumemela ummeli uGatsheni ngicela ukukumemela i-group leyana nje ama gentlemen aseSibu's Lounge ngicela ukukumemela abasekhaya empangeni engazi ukuthi basingasondela bonke ojabulano amenisto omakokoroshi zonke insizwa ke isondele zize ngapha ngomhla ka-21 August. Ngicela ukukumemela amacika se-KZN ewonke. Siyacela abafowethu egroupini lapha KZN artists KSIF siyanimema nonke nifike. Ngicela ukukumemela umdala wezulu nomhlaba ukuthi ngalolu suku into yakhe engathi ngaba impumelelo. Ngiyabonga mfowethu. Ibe yinhle. Ngiyafisa ukuthi konke kuhambe kahle ngendlela. Nobaba uNcanda mhlasimbe mengaphumelela ngizoke ngisifake isimemo ezobona lento enhle lembewu le eyatshaleka ngoba mayisimila for sure ibona umzansi wonke ibona izwe lonke for sure. Mlulu, ladies and gentlemen, thank you so much. Mzulu, Majola, siyabonga kakhulu. Shout out to Ghetto Fabulous Films, shout out to Spepelo, and thank you so much for tuning in. Get ready for the next episode. My name is Zakwe. Hallelujah.